Sakubangela phezulu komoya Mbule emakhaya kuSimani Zonke lethela khona indaba zamaskandi ihamba phambili nefika ngesikhathi. Abanye ngosho isikhathi angidlala ukuze indaba zamaskandi ngophathele zona izoqala ukuthi kubanga igama lebhovu emva kokuthi kumdumaze ebize ngokuthi ibhovu elincane. Cabanga ukuthi manje sekuphela isikhathi esilinganisela ngonyaka. Sekusuka umsindo omningi kwi-social media emva kokuthi kuvele umfana kaMgqumeni owaziwa ngegama uthi uLusana. Kuzokhumbuleka ukuthi lo mfana lo wakwavela emculweni emva kokuthi ubaba wakhe endlulile emhlabeni lapha i-feature khona u-DSD waphinde feature khona uyena uJaiva Zimnike. Kodwa emva kwalokho wabe sesho uJaiva Zimnike wathi lo mfana usemncane kusamele ayofunda. Uyiphothululeke izifundo za-matric njengoba esebuyile sengathi impela usebuyile emculweni. Umfana-ke usenze i-CD cover yababhale khona ukuthi uLusanda bhovu elincane Khumalo. Abantu abaningi-ke sekususa umsindo omningi lapho kwi-social media njengoba abantu abaningi besho ngempela ukuthi umfana usebuyile usezoxoxa izinto zakuwabo njengoba uzokhumbula ukuthi ubaba wakhe uMgqumeni wayebiza ngebhovu leyadiyadiya yena-ke useyibiza ngebhovu elincane. Kodwa uthe umfana esebuya-ke eseyibiza ngebhovu elincane selikhona-ke ibhovu elincane selaziwa njengoba uMdumaze uzandla ezincane ubona benza eseyibiza ngaye-ke ibhovu elincane. Abantu abaningi bebesesho ukuthi uMdumaze akayeke igama njengoba umfana esebuyile sizothatha izinto zayise. Ube seyiphenduleka uMdumaze lapho asho khona ngempela ukuthi kahle kahle yena wazi amabhovu amathathu lemculweni namaskandi. Wazi ibhova likaBadabule, wazi ibhovu likadikadika okubaba wakhe uLusanda, wasethi yena uyibhovu elincane. Uthi leli gama lithola ngabalandeli njengoba basho ngempela ukuthi ingoma akayishayayo bamkhumbuza ibhovu njengoba base basho ukuthi ngempela uyibhovu elincane. Uthi naye-ke wase elamukela leli gama njengoba namanje ebiza ngebhovu elincane. Wasethi-ke akuqali manje baningi abantu lokhu bemlandela bebiza ngamagama akhe. Uthi nje bapho ubona benza bebemthathela igama lakhe. Uthi nabantu ababeyibiza ngamagoso uthi abasekho manje baphuphile. Unalo mfana-ke uzophupha nawe ukuthi ngoba angeke amnake ngoba uyazi ukuthi selikhona ibhovu elincane emculweni. Mbuke lapha emakhaya akehlanga nezansi sizwe umbona wakhushweni. Uyibona kanjani lento le? Ngabe ngempela ubani okumele ayibize ngebhovu elincane njengoba abantu besho ngempela ukuthi lo mfana kumele ayibize ngebhovu elincane njengoba ubaba wakhe wayibhova likadikadika. Abanye bathi-ke unelungelo lokuthi ithathe igama yena uMdumaze njengoba abalandeli nabo abamethile bathi uyibhova likadikadika. Kahlanga nezansi-ke sizwe umbono wakho ngalolu daba. Kanti futhi ezinye indaba engudosela zona ezokuthi uDlubheko noJaiva Zimnike bayawuyeka umculo. Lezi ndaba ziqinisekiswe yibo njengoba bebeyibhalile kuma-status abo WhatsApp la beshilo khona uJaiva ushilo ngempela ukuthi kahle kahle umuntu esecula iminyaka elinganisela ku7 eyisikhombisa emculweni kodwa impumelelo engaqhami kuye kumele awuyeke lo muntu umculo. Ube sesho ukuthi naye kahle kahle kulonyaka ngoDisemba uyavalelisa futhi akadinge umuntu ozomtshela futhi akadinge imbono womuntu. Wathi ngoDisemba uyagcina yena ushaya umculo kamaskandi. Nomunye-ke futhi uDlubheko ube sesho ngempela ukuthi kahle kahle kulonyaka uyawuyeka umculo kamaskandi usekhathele yiwo. Buke lapha emakhaya kehlanga nezansi sizwe umbona ukuthi wena lezi ndaba zizwa kanjani uma ukuthi abaculi sebemgajubomvu njengalaba bedikila umculo kanje. Kuzokhumbula ukuthi uJaiva Zimnike wahamba kakhulu nebhova likadikadika ubaba kaLusanda. Noma-ke manje usevela wamemezela isigubhukani wathi ngempela uyoshiya umculo. Ake sizwe umbona wakho ukuthi wena uyibona kanjani le ndaba. Sesiphetha ngendaba zokuthi ubaba u-Ali from Gube okade egxeka kakhulu ngokuhamba ngemoto endala ebizwa ngokuthi i-Novo usevukile-ke ngemoto eyikhulu phela e4x4 yaka Toyota. Sambongela-ke ubaba u-Ali from Gube. Iyabonakala imisebenzi yakhe njengoba ebuye abe yinxusa futhi yayimpahla zakaKralo. Kanti futhi nomculo wakhe uyakwazi ukuthi ayibambele yena mathupha ahambe engena namareke ayidayisele abantu. KweSimani Zonke zona indaba engithe ngakuqoqela zona esikhathini samanje akehlangane futhi ngokuzayo thini nesithando. Siyabonga. Akhale kwakuvele kufike nami vele lokho kokuthi akhale njengoba sekugcwele kangaka nje. Ngangishilo ngathi ngubhekeni nganitshela ngathi igama lebhova kufanele lisetshenziswe zingane zebhova. Kunjani namhlanje? USimomoza ukhuluma kakhulu, uSimomoza uyaphapha. Kunjani namhlanje? Nangu umfana webhova uLusanda elakhe leligama angifuna ekhehla-ke noma ishimane solosi imbangisa umfana sibanga igama nomfana omncane. Ofuna ukubanga akayibize noma ngobhekeni ezobona inkukhu ichama sombonisa inkukhu ichama thina. Yeke lana umfana ayibize ngebhova abuse umfana ngegama likayise. Angifuni umfana ozophaphaka emphapheleke. Sokuhleka-ke thina mawuzobanga igama nomfana kuthiwa ho bhova yibhova elincane. Nani ibhova elincane ngempela ebesivele sililindele thina. Angifune msindo.
Angifune msitho nje.